John chapter number 10, verse number 9. So funda amazwi, lamazwi ayinkulumo kaJesu. Asifunde ukuthi uthini uJesu. Uthini uJesu? Uthi uJesu ku verse number 9. I am the door. By me, any man enter in, he shall be saved. Ngiyisango ongena ngami uyakwenza njani? Uyawusindiswa. Anithi amen. Ubani isango? uJesu. Khulumani, ubani isango? uJesu. Isisekelo sokukholwa kwethu sime ngobani? ngoJesu. Asiqhubeke. Verse number 10. The thief come not but to steal and kill and destroy. I have came so that you may have life. Ngaloko ke mine ngifikile, bheka mina mntanami. Ngenze njani? Sengifikile ukuze bebe nabantu babe nokuphila. Uyintando kaThixo ukuthi abantu bajabule. Uyintando kaThixo ukuthi abantu baphile. Futhi kuyintando kaThixo ukuthi abantu baphile kamnandi. Abathakatha bafuna ukubona wena ukhala. Abathakatha bafuna ukubona abantwana bakho basokola. Umthakatha ufuna ukubona ufile ubole nenyawo. Kodwa the God of love uthi, I have come so that they may have life. Alikhuluma iklasi. So that we may have life. Injongo enkulu kaJesu ukuthi abantu babe nani? Babe nempilo. Khuluma iklasi. Babe nani? Babe nempilo. Uyazi akuyona impilo lento oyiphilayo. Lento kuphila ngomashonisa, that is not life. Lento ukuthi njalo ebusuku uvuka uyathuka uzumemeza, akuyona impilo. Lento ukuthi wena na ungathenganga grandpa angeke uzulale, akuyona impilo. Akuyona impilo. Lento ukuthi uzoboleka imali ngapha ugijime uyobhatala ngapha. Phinda ugijime uyoboleka ngapha uyobhatala ngapha usuka khona. Akuyona impilo. Iyo lento ekubangela ama high blood ahlala phakama. Ngoba lento iphila akuyona impilo. Iyo lento ebanga nabo shukela. Ngoba labo shukela badalwa ile stress. Iyo lento ekwenza uphile ngama alcohol. Phetha inhloko njalo. Akuyona impilo. Bheka mina. But there is life. And the life ilena uJesu akhuluma ngayo. Athi uJesu, I have come. Ngifikile eMiddelburg. Ngifikile eMhluzi. Ngifikile eMpumalanga. So that they may have life. So njengoba sila kulo mthandazo lo, sine backup enkulu kaThixo. Ngoba wena awulethwanga umuntu, ulethwa uThixo. Futhi awukalethwa iTV. Ngoba uThixo ufuna ukuthi ube nani? Ube nempilo. Anithi amen. Khona lapho ku verse 10 uthi uJesu ke, isela, the thief, does not come if not for stealing. Ukuba isela ubani? uSathane.
isela ubani yilabantu abakuthakathako babe behleka nawe bakuthakathe baphinde bakubize ukuthi mngani baphinde bakuthakathe bathi wena usihlobo sakho umzala wami wena awuthi amen babe belanda imithi yabo le most or loss yokuthakatha wena. Those are the thieves. The thief come not but for stealing. Abanye beni, they have stolen your happiness. Your happiness has been stolen. Your joy has been stolen. Your husband has been stolen. Your children has been stolen. Ulabo nabasetshwaleni abekho now, they are stolen. But uthi Jesu, I have come so that they may have life. But uyandlula lapho uthi not just life but life in abundantly, ukuze babe nokuphila okunjani okuqhiqimayo. Uyakwazi ukuphila okuqhiqimayo? Ukuphila okuqhiqimayo kusho ukuthi uhola 5,000 rand uphinde inyanga iphele ukuthole isekhona imali. Phinde ngisho leli gama lelo, uma seyiqhiqima impilo kumele uhole 5,000 rand aphinde abuye iphinde iphele inyanga ikuthole solusanani unemali. Lokho uvuke ekuseni uphefumula i-oxygen akuyona impilo eqhiqimayo. Awuvuma uthi amen? Hamba ukokotele bomakhelwane uqele noshukela nempuphu. Namhla siyathandaza sithi enough is enough. Lelo demon malihambe. Ibandla lithi amen. Ya ukhuluma kahle kakhulu Jesu. Tshela makhelwane ukuthi ukhuluma kahle uJesu. Asesivale ngoverse number 14 mlalele sengiyavala. I am the good shepherd. Mina lo ngingumelusi onjani omuhle. I am the good shepherd. Ya kunomhlabelela abamqulaka ePitori uthi modimo ari khona bathi modimo ari tena ngithi ake siculeni modimo ari teni hayo matata hayo matata hayo modimo ari teni. I am the good shepherd. Okusho ukuthi uJesu umelusi kanjani omuhle man, ufuna izinto ezinhle kuwe, ufuna ukubona ushada. Awuthi amen. Akakufuna ungena uphuma. Fika le ndoda le ukuthembisa umshado after 2 months ikubalekele. Fika lenye indoda ukuzalisa abantwana ibalekile. uJesu akayifuni le nto. Hayo matata hayo matata hayo modimo arite. I am a good shepherd. I know my sheep. Ngiyazazi sami. Hey bo, anithi amen. Hey kuze kwaba kuhle ukuthi uhleli lapha uJesu uyawazi. Wenza njani? Wazi neinhlupheko zakho. Wazi nezikweleti zakho. Hayo matata hayo matata hayo modimo uthi Jesu, my sheep they know me and I know them as well. Zazi mina ngamanye amagama mina nazo senza njani siyazana. Uyanithanda nonke uThixo. Ufuna ukuthi uThixo ufuna ukuthi nihambe nosebenza nisebenzele abantu benu. uThixo ufuna ukuthi nihambe nowakha imizi emihle, nihambe nohlala kahle. Isikhathi sakho sokuhlupheka namhla siphelile, expiring, sicedile namhlanje siphelile ngegama lika Jesu. Awuthi amen.
Qala amehlo sibusise. Selifundiwe lelizwi liphilile Nkosi. Busisa abantu abakho ibandla lithi amen.